Unwazi cha unwazi ukuthi uma ngidikila ngizothatha bani ungizwa angimfundi wababa hawu no standing ngakekho kimi akekho kimi Sdalo ungizwa akekho kuwena akekho kimi it belongs to me akekho is a date akekho profit kimi ungizwa unjani ana profit lwababa Mata cha singaphikisani ngento engisho akekho njani akekho personally akekho active hawu you don't Sdalo akekho profit ungizwa yes or no ngithe mina ungizwa yakufuna uthi naye umqondo cha bo ngobani enze ngenze lo unani ungizwa ngeke angikwazi umuntu onekhensa dali ungizwa unekhensa yebo ungizwa nani unekhensa nguMadlamini mina hawu lalela-ke webhuti abathi awuhlukane nathi ezwa yini ngicela nje mina uhlukane nami nendoda yami phansi angeke kukusize lokho kwenza webhuti abathi uzosha ngiyakutshela awusiyeke ebhuti sincebeleke manje bengikhuluma mina ngosizo lokuthi uforever yena ngivela wena ngikhiphe njengommeli wami kodwa ukuchaza mina ukuthi usisi lo trendayo omnyama uMadlamini sengichaza mina angimnyama ke mina uzophoxeka ke njalo hayi mana hayi bakushuta ngayo before ujoba umnyama phela uyinkiwe ingqonqo iyamnyanyisa indoda yami lento awuvaleke iyanyanyisa leyo nto leyo cha Madlamini macingwane wena uthena uMadlamini mina angiyakutshela baba Sifundo ngenze njani enkosi yami kuyabanda mangalele bakithi so kodwa ngiwaphi manje bala phela mfethu ngiwaphi yenza ngimthole zuku is nothing to the do it lapha oh Madlams angike Madlams wena wawenzani uthi hambani awuyikhumbula nto le okay adluleni ke lapho khona ngifuna sekhona futhi sidlule mapholo Sdalo mana ngizukukhala sidlule mapholo asedluleke lapho okay siye kwendawo wena Sdalo wena khona ivideo engayibona ku TikTok ngayithulela nje aze ngisho lutho wena eboxer wenzani eboxer wena wena uthi ngixabana nomfana njalo musu uthi mina ngithi waqabula umuntu osebenza eboxer vele wamqabula ngayibona ivideo bose kuyicala lami lelo icala ngaba kanti yabona ke ayingaye kuhamba nomliweni kwi-date ke shame hayi ngiyayeka leyo nto ngoba usuqalile ngiyaphuma ke emakenpini ufuna ukuya emakenpini angiyaboza nje date sohlala soba uthi unje lapha emakenpini hey uyabiza manje ufuna ukuya emakenpini cha tela Samson ngiyabuza mina so emakenpini ongithanda mawala wena
Wagcina nokulala ke wena ke ucabanga mina. Oh, sekunesikhathi. Awulalanga izona. Same place. Same time. Ukuthi ngiyakubona uyangibhuqa. Ngubhuqi darling, uthando. Maku uthando ke hayi. Ngiyakwazi kwangitshela ufuna ngathi uthando dala ngathi ha. Njeni. Uhlupha njalo. Le mvula iyahlupha ke le mvula. Iphazamisa ibaby hair lapha kuba. Ngicela ne-baby hair. Ayakho nje. Nini baby shower? Wena nje. Yini? Ho. Ngiyini? Ngiyadala baby shower nje. Baby shower yakho? Wena i-surprise party, guys. Oh. I-surprise party umuntu ohloniphayo. Umuntu ohloniphayo. Nangu Landy West Nest uthi ngiyathanda eEngland. How? Ukuphi nje eEngland? Ngazi nakho. Ansi kungama udlula nangoma. Everyone, welcome back to Sunday Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. Ayibakithi bona makukhulunywa ngomuntu ongamfuni ungizwe umchunu. Makukhulunywa nje ngesithi asikangizwe umchunu sokuqala sokukhulunywa ngoMadlamini. Into nje enegama likangizwe mengasho ukuthi une cancer uyamphika nje akamfundi impela. Kodwa isilungu sakhe silokho simvumile uMadlamini. Noma ke guys ungizwe ethi uyamzamela yabo uthi uyammela uzama ukumkhulumela uMadlamini hayi wena mchithi. In one of the videos la Macingwane wayezama ukumbonisa ngendaba ukuthi ke register leli igama item lelithi forever yena ngoba phela we all know ukuthi likaMadlamini so athi kumele register as her own so that abantu mabelisebenzisa or like ama brand companies on like njengoNando's bakhokhe imali ngoba basebenzisa something that belongs to umuntu othize like balifake angazi noma kufakwe copyright or intoni but mawuthi uyasebenzisa nje likhomba ukuthi mawenza imali ngalo imali ibelonga to uMadlamini so ethi uyambonisa nje Macingwane ethi umtshela lonto le hayi uMadlamini wathe awuphume kithi bandla ngizwe umchunu necancer awuphume nje kithi siyancebeleka nesuku lami hayi bayithi uMadlamini if you still love her guys do comment below bye.